Rathatha, ngale nkondlo ngiyakuvalelisa. Iy'nhlungu obuphila nazo beyikwenza uhlezi ubalisa. Uzame konke okusemandleni akho ukuthi uyisindise, kodwa kusobala ukuthi umdali bese ey'balile ezakhe iy'nsuku ukuthi ekusondeze eduze naye. Rathatha, ngale nkondlo ngiyakuvalelisa. Iy'nhlungu obunazo ngaphakathi kusobala ukuthi igcine ikudlulile. uNkulunkulu ugcine ebonile ukuthi ukuze kukhulule kulezi iy'nhlungu, kuncane ukudedele kunika ithuba lokuthi uzame konke ukuze ubone sekuyisikhathi sakho sokuthi uhambe emhlabeni, ekugcineni-ke ugcine ekuthathile. Okumnandi-ke ukuthi usuyahamba usiya emazulwini, usuyofika ufike ucoba abobhodloza Nzimande kanye nomfazi omnyama nabaculi abahlukahlukene Jikujelwa ngubani kanye nokhwela ebhasini. Ngiyajabula-ke ngoba ngiyazi ukuthi nasemazulwini ufike uqhubeke usigiya ngengoma kanye nabo babobhodloza Nzimande nanezinye iy'nqwele ezahamba emhlabeni zabaculi bamaskandi kanye nabasakazi. Niyoyiqhubeka lento ekhaya emazulwini ngoba ngiyakholelwa ekutheni biphila ngaphakathi kuwena nasemphefumulweni ukuqoba. Rathatha, ngale nkondlo ngiyakubhalelisa. Iy'nhlungu obuphila nazo kube ikwenza uhlezi ubalisa. Okumnandi ukuthi uNkulunkulu kugcine kuphumuzile. Phumula macingwane, phumula Bheka Mchunu, phumula Mr. Rathatha, imbongi yasenhlwathi. Yeah. Ukabani lo? Ngisho lo. Ukabani lo?